Sibingelele. Siyabingelela namhlanje. Uyabingelela ke uDr. Spikile lo bingelelayo. WaKwaNdlovu. Ubingelela nje ukhona la kwaMhlaba uyalingana ekhaya kwaNdlovu la khona. Wonke umuntu ke siyambingelela. Usekhaya ukuphi? Bonke ababukeli nje abasibukayo njengamanje siyababingelela laba khona kuphi nakuphi umhlaba wonke jikelele la ufinyelela khona le channel. Wonke umuntu siyambingelela. Uyabingelela uDr. Spikile. Bayibasho bathi uyishintshane zomoya uyingqungulesha amaphiko phezulu kwemizi yamadoda umavula valiwe uhamba bangamthanda bezizwe. Yebo. Cha ke njengoba sikhona la kule channel kaDr. Spikile kunjalo nje akujiki njoba hleze ngithembisa ke kubantu ukuthi ke ngiyolokhu ngikhona kule channel sibuya nezindaba ezinhle abantu abayithandayo. Ikakhulukazi ke masibuya isuke vele sithunywe ngabantu la kule channel sikhuluma ngezinto lezi ezithandwa ngabantu. Futhi ke asikhulumi ke nje ngenganekwane into engaziwa, sikhuluma ngezinto esizaziyo thina la ekhaya futhi esizenzayo. Izona ke lezi sikhuluma ngazo. Sikhuluma ngenganekwane ukuyothi mawufika la ekhaya ufike ungayitholi. Asikhulumi ngento nathi esizwa ngokuxoxelwa. Sikhuluma ngento esisuke siyazi ukuthi yenziwa yithina futhi isungulwa yithina la ekhaya. Cha ke namhlanje ke sizokhuluma ngendaba inyamazane la. Kunenyamazane la efunwa umhlaba wonke eyinyama kubantu kodwa abantu abaningi abakaze baze bayithole. Ngoba vele nokuyithola le nyamazane akukho lula ukuthi ungayithola nje noma ikuphi. Bakhona ke nosomathuba abagcine benze zabo inyamazane bathi iyo le nyamazane kanti akuyo. Osomathuba ke bayaziwa ukuthi khona abantu abangasomathuba. Kunale nyamazane yokuthiwa isadawana. Le nyamazane lena inyamazane yengcebo noma inyamazane eyidonsa imali. Le nyamazane ke uyithola ngoba uyiphiwe idlozi. Awumane nje uyithole futhi mangabe uzoyithola ngakusasa izimpawu zokuyithola. Qala ulele ebusuku ebuthongweni uqala uvuke nephupho before uyithole. Ubone nawe ukuthi khona into ozoyithola, ubona ngamaphupho ozowaphupha ulele ebusuku. Ngenkathi ulele ke ubone lamaphupho ubusuyithola le nyamazane ubusuyabona ukuthi ngempela uthola inyamazane enkulu ngoba inyamazane enamandla kakhulu. Kuyinhlanhla ukuyithola. Hayi mawuneshwa nje ngeke uzokwazi ukuyithola. Baningi abantu abayifunayo namanje, abanye sebaza bagugile kumanje bafuna yona. Ngoba iyona ephethe ukhiye wengcebo. Ungakwenza konke uma ingekho le nyamazane ngeke uzokwazi ukufinyelela la ufuna ukufika khona. Injalo nje la. Le nyamazane ke kuthiwa isadawana. Le nyamazane ke lena siyikhande thina la ekhaya siyenze uma ngabe senzela abantu inhlanhla. Siyakwazi ukuthi sikwakhele inhlanhla ngale nyamazane. Bese kuba khona into ethile esiyikhandayo ngokuchwepheshe ukuze kwazi ukuthi le nyamazane ikhona ukuthi ixhumane nawe. Ukuze inhlanhla yakhe ikwazi ukuhamba ngesivinini. Le nyamazane ke ihlala entweni enjena. Njengoba nibona kuleli bhodlela leli. Phakathi la kuleli bhodlela kukhona impuphu la phakathi bese kuba khona yona le nyamazane phakathi. Awukwazi ukuyibeka ngaphandle ukuthi ube nempuphu la esuke ihlezi khona le nyamazane. Bese ke emva kwalokho bese zenziwa ke izinto zakhona. Kuba nento ke esiyenzayo ukuthi mase siyenzile lento bese siyifaka la kuwallet wakho. Lo wallet wakho uphathayo.
sesifaka lento phakathi ukuze lento ikwazi ukuthi ikudonsele imali. Ijabula kakhulu ke lenyamazane mawungukuthi wena kukhona into eyibhizinisi osuke uyenza ukuze le business lakho likwazi ukuthi ligijime uthengwe izinto zakho. Nanoma ngabe kuthiwa ke awunalo futhi ibhizinisi kodwa emini zenhlanhla kubalulekile ukuthi lenyamazane ube nayo ikwazi ukuthi bekhona la ezintweni zakho. Engifisa ukusho ukuthi ke abantu abayithole lezi zinto ezinjenganalezi. Njengalabantu bangithinte kakhulu abantu bathe imali izinto zihamba kancane. Bakhala bathi sinama business kodwa nje uyaleba. Inyamazane ke idonsa ngesivinini imali ikwazi ukuthi isondele once lento ikhona uwallet wakho yenza ukuthi imali ingapheli kuwe ize kalula ize ngokusheshsha. Nalabo abantu abangabaphatha wallet ngoba kukhona abanye abantu asaba kule level yokuthi athi hayi wallet angisakwazi ukuphatha ngoba imali engiyiphathayo ayisakwazi ukungena ku wallet bayifaka emaphaketheni. Siyayakha ke lento nakhona lapha ingene ephaketheni bakhona ebasekhaya kuwena la uhlezi khona noma emqashweni noma ngabe kuphi kodwa bese kuba khona lezo nawe la ofaka khona imali yakho. Yenzeka kanjalo le ndaba. Le nyamazane ke ikhona ngoba ngichaza yebo yona itholakala emazweni angaphandle ngoba nathi mangabe siyilandele siya cross iborder siyofika lapha esuke siyofinyelela khona siyithole khona. Kodwa nakhona la kusuke kuneziqiwu khona ikhona. Abanye abantu ke nje kuyenzeka le nyamazane batholakala bayishayisa ngoba uyakhona ukuyishayisa nangemoto emgwaqeni. Mawuzohamba eduze kwalezi indawo esuke zineziqiwu uyishayisa ngemoto ungazi nakwazi ngoba phela kuyona into enkulu inyamazane nje encane ukuthi moyishayisa lento ucabanga ukuthi wena mhlawumbe ushayise noma igundwane. Kanti ushayise yona uqobo kodwa ubona ngephupho oqala mangabe lento uzoyishayisa ngemoto emgwaqeni. Injalo ke indaba. Ubuhle ke balenyamazane ayinayo imigomo. Abukho futhi ubungozi obubakhona. Ngaphandle nje ukuthi wena ufuna wazi ukuthi mangabe ikhona lenyamazane. La usuke uyibeke khona kufanele ube nempupho. Mawenze njalo ke uqedile. Ukwazi ukuthi uqhubeke uzenzele umsebenzi wakho. Injalo nje indaba. Lolo daba kakhulu namhlanje abantu esibaphathele lona la ukuthi cha. Indaba lezi nami ke bengathanda ukukhuluma ngazo kakhulu la ku channel. Nginokuthi ke abantu lezi indaba bazosithola mase befikile la ekhaya ngaphakathi. Hayi manje ke bayancenga abantu bathi cha. Sekuthulekile njengamanje sidinga ivideo entsha. Futhi bazisho nezinto abafisa ukuthi ngikhulume ngazo. Hayi nalena ke bangiphoqela impela ukuthi cha ngiveze lento. Ngokuthi ke anginawo umona ngiyakhuluma ke ngezinto ezinjengalezi la kule channel esuke ithinta ukuphila komuntu. Kunjalo nje ngoba wonke umuntu siyamfisela ukuthi engathi angasithola lezi zinto nakhona ukuphumelela. Yilokho nje ukuningi kakhulu ke namhlanje vele esikhuluma ngakho. Ngizonikeza nje ama direction eza la ekhaya kwaNdlovu wa Dr. Spikile. Vele mangabe uza la ekhaya mawusuka eGoli uzogibela eWanderers mawuza ngetaxi ufike wehle eMathayi. Mawuthatha imoto uthatha imoto eziya kwaMhlaba uyalingana. KwaMhlaba uyalingana wena eBhambanana. Wangafika eBhambanana bese wehle eMathayi. Lapho uzofika uthole khona uDr. Spikile. Mawehle eMathayi sizokuhlangabeza ngemoto yala ekhaya ukwazi ukuzofinyelela la ekhaya eceleni. Mawusuka eThekwini ugibele kwaMCA uze straight nawe uthi uyeBhambanana kwaMhlaba uyalingana la. And then mawufika lapha futhi nawe siyakuhlangabeza futhi la ekhaya. Mawuza ngemoto yakho futhi uza la Mhlaba uyalingana weleJozini welebridge and then ufike ujike eMathayi uzofika la ekhaya kanjalo. Zinjalo nje indaba. Mawungukuthi futhi uyabona ukuthi ukhathele uyakwazi ukulala khona la ekhaya uvuke ngakusasa ubuyele emuva. Mawukuthi usuka kude kakhulu kuyenzeka lokho bangazi abantu bacabanga ukuthi cha bazokhipha imali zokubhuka nani kunjalo lana nje kusekhaya. Ngizonipha ke inamba zami zocingo. Inamba zami zocingo zinjena ke 071
106 960 3 071 106 960 3 inamba ka Dr. Spiki leyo atholakala kuyona. Ilokho nje ngiyabakhumbuza futhi abantu ukuthi cha ngiyacela ukuthi abantu mabasubscribe kule channel ka Dr. Spiki. Namanje ngiyasho ukuthi ke ziningi izibusiso ongasithola ngokuthi usubscribe kule channel ngoba ukubheka le channel nje ngoba le channel yomuntu ophiwa amandla athile. Khona izinto zakhe zingaqaqeka ngokuthi ubuke le channel ungakafiki nala ekhaya. Uthi ubukile nje makukhona inkinga wena osuku nazo lapho wena ziyoxazululeka lezo inkinga ukuthi zisaba nje la amandla akule channel. Ilokho nje uningi kakhulu siyabonga kakhulu. Bye bye ke. Ngicela ukuningi babe video elandelayo. Ngiyabonga.